Ehamba phambili imbukeli okwezona sikuphathele zona nokwezona shishayo sikuphathele udaba olushaqise abantu abaningi nelibashiye bethukile okuwudaba olenzeke lapha endaweni yaseShowe eMpongolwane okuyisifundazwe sakwaZulu Natal. Lolu daba lwenzeka nje emphakathini osemakhaya. Ngenhlanhla ke udaba bafika kuthina ngokuthi kubizwe isikebhe ngoba udaba lolugcine lingenwa amadoda endawo. Kulona uma ngabe siqala silwethulo ngathi udaba oluncane kodwa beka indlebe ulubukele okuyilona udaba esiphathelele lona. Kodwa ke sokuqala nje kanje sikubingelele mbukeli bese siphinde sikwamukele kakhulukazi ngokukhathekile sibingelela ama-subscribers ethu kuyona sithathe asibeka la esesikhona njengamanje ngokukhulu ukujabula nokwajabulisa wenzela khona nawe ke mbukeli mangaka subscribe cha zibike emathubeni amahle ukuthi usubscribe nje bese uhlala nathi unethezeka lapho kubantu TV1 kumahala half asiceli lutho kuwe awulahlekelwa yilutho kodwa ke kuzohamba hambe sidingane wena udinga thina nathi siyakudinga ukuthi i-channel iqhubeke ikhule. Okulona daba sikuphathele lona ke njengoba sesishilo ukuthi olushisayo nokuyilona oluhamba phambili udaba oshaqisa abantu olenzeke lapha eMpongolwane kwendawo yaseShowe ngaphansi kwesifundazwe sakaZulu Natal. Lapha nasekuvele izinsizwa ezisencane ezine noma ezu4 kulezi insizwa ezu4 eyoda yazo yasegcekeni lapho kwenzeke khona lo monakalo esikhuluma ngawo mengabe sithi kunesigameko esenzekile mesikhuluma ngesigameko sikhuluma ngento enkulu ke ethuse nomphakathi. Kubikwa ukuthi lezi insizwa ezine segcine zikhipha umphefumulo wesifazane. Lo wesifazane ungumzali woyedwa kulabafana aba4. Kubika ukuthi lezi insizwa igcina nje zibulala lo ungumzali womunye ngenhloso ukuthi bebezama ukumkhuthuza bemthathela imali. Konke lokhu kwenzeka nje kukhona nowasemndenini lo ngisho ukuthi ungowesi4. Konke ke mbukele sikuphathele wona sifuna ukuthi ukubuke kule video emfishane sikuphathele yona lapho khona isikebhe namadoda endawo ethe angenelela okuyindlela nathi sigcine sithola ngayo yona indaba lena njengoba sesikwazi ukuthi sikulethele yona. Wena ke mbukeli uzothi mangabe uqeda ukubuka ivideo noma uyibukele ube usho ukuthi ngabe izimo ezifana njenganalezi njengoba ziyazanda izimo zokuhlukunyezwa kwabantu kwezingane nabantu ebesifazane ngabe isimo lesi engadilwa kanjani naso lesihlava singaqedwa kanjani mangabe sekwazi kusuka umuntu wasekhaya egcekeni abulale umzali wakhe noma ahlanganyele negilamkhuba ukuze kubulala umzali wakhe ngenhloso nje ukuthi kubafuna imali. Ngabe isukaphi lento mangabe uyibheka mawuzobuka le video isukaphi lento inganqanda kanjani na mangabe lolu daba lenzeke endaweni yangakini sicela ukuthi uqhubeke wenabo ukuthi ngabe wena wazini ngalolu daba uzweni na ngalo. Nanso ke ivideo mbukeli siyathemba ukuthi usubscribe wayilike ivideo. Yisitshela waqala nje malume khona isitshela abantu bangu ile eyaplanelwa khona malume lo ndaba emaplangweni yini niqale kangaka ngifuna imali i-target bekuyimali okay I know ongamjaho lokuza futhi ngiqale emaplangweni neplana le usuka vele nje la emaplangweni sengiqondile mana nibanga nobathathu lokuhlezi jole kangaka la emaplangweni indaba lethana nobathathu abekho abanye abazwana kwangomagcwala kakhulu ekuseni oliplan ekuseni le wakulawo 11 wangabeki ibhizi malume. Okay nokuthi nanizomulala nakuplan thina lapha malume bese siplanele ukusini mina ngakusilapha kuyongena kubothathwa imali yahamba bamkinye kuyokuthini wathini usebangumsini leyo le kwangangongithini malume ngisho isikhathi sasingasiphethe wayengazili uzothika lwamnezana akahleni mangangena mangahlale emshana nani plan ukuthi niyothatha imali nawo ukhona uplan ukuthi uthatha imali kama wakho no asingabesayo bafethu asitholeni ukuthi inhloso yabo yayikuphi angithi umzobele uqamba amanzi yikho lo sethi imali kodwa uqale wachecka imoto sesimeni awususezala imali lemoto imoto phela vele malume kwakuzohanjwa ngaso ekhaya kodwa ngisho mina into esasiyisukele lapha sithi siyoyenza plan nje kwethu siqala siplana first deal imali bazaleni bathatha lokho kwemoto malume wabona la sikhona sesihamba into ayivele ngaplanini nifike nakokothe ekhaya
Cha wavuliwe manje. Kwavuliwe. Umama ehlalele. Yeah. Okay. Nasekungena nini? Yeah. Nansi- Ngena lethule phambili. Okay. All right. Nangena nina niphethe aniphethe lutho. Nase nithini kuyena? Nathi nje lifuna imali. Inayo lethule yangena. Mina Ngokadile wena. Sorry. When Jeben niphethe ipendi horse insawungena lapha. Washo njalo. phakazi. Yeah, uma. Impela ngosibonele. Unathathani manje Kungenzeka futhi lo kungenzeka lona angene kamuva ngenxa ukuthi uyamazi kungenzeka angene kamuva. Yes. Mbukele sisaqhubeka nayo ivideo kodwa ke siyazi ukuthi njoba nibukele nje umhlaba wonke South Africa nangaphandle ikakhulukazi abangakubo kwakhe umfana ochazayo okuyena obe ingxenye kubulawa umzali wakhe njoba echaza nje ukuthi ngabe indaba isukephi ihamba kanjani ukuze kufika la umzali egcine ebulawa. Sicela laba abamazi umfana basitshele ukuthi ngabe umfana lo umuntu onjani endaweni, ngabe capable ukuthi enze into kanje uma umbheka noma umazi wakho ungayenza lento abayenzile kuqala nje kutheni baze bahlanganise iqhinga lokuthi umzali lo akuthiwe uzokufuneka imali yena noma uzobanjwa inkunzi imali yonke le process la ichazayo. Ngabe nina niwumphakathi umfana lo nemaze umuntu onjalo na engasenza nesisenzo niyamesaba nani endaweni noma umfana lo benimaze umfana olungile ngoba kuyensizwa esencane? Mbukeli sicela nje ukuthi ubhale lapha kwi-comment section ube uqhubeka ulalela nansi ivideo kwemfana. Kungenzeka angene kamuva. Yes. Uyena vele ofanele lona angaveli. Yeah. Kodwa uveli Ukhandwe lo. Ukhandwe lo. Yes. Kodwa into ezomkhulula lo ukuthi akhulume iqiniso. Yes. Mala ke Ndlovu asibuyela manje ke. Angithi abangani bakho lapha. Senithathile ke imoto nahamba. Ubani ke bambambe bobabili nephonto yaso nombanje oyedwa ubani umkrenyile phakathi kwabo bobabili. Yena yedwa umkrenyile. Yedwa. Ubekuphi lo Andile ubekuphi? Bekhona. Ukuthatha ifoni nemali ifoni imali ekuqala izinto nje lezi ezinye nane abanga ifoni nemali kuphela laptop ini ubhaka engathi lo bhaka wona ukuthi ubhaka nefuthi omnyama nani ukhonyana nje kuningi engathi lokho wofoni kodwa kubalulekile laptop ifoni imali nalobhaka longazi ubona izinto phakathi imali nefoni. Ngishonise kwenziwa la. ungabe kokotana Kubani? Uqhubeke ni subscribe kulo bana lo khona lo bana ke lo waqulu lo wangapha belona nini ngathi iphuthu Zalo yabona baba Bana ukubona yena. Akahlali la kanti yena. angazi malumene ukhona ngapha noma ayikho le value usekobotana Sekobotana. Izinto zilapha nje. yeah Okay. Sendikuthonile ukuthi izinto yikuphi angithi. Yeah. Ayihambe zolanda. Ayilanda.